babe egameni likaJesu Kristu inkosi enamandla. Siyabonga kakhulu Baba, siyakubonga uNkulunkulu wethu onamandla, wena osinikeza ukuhlakanipha nosinikeza izwi lakho kuba sibe nalo siphile. Uthenko sokholwa kuwe njengokusho kwemibhalo, ngaphakathi kuyena kuyogobhoza esiswini sakhe imfula yamanzi aphilayo, imfula yamanzi esho umoya ongcwele ukuthi uyogcwala kuye. Moya ongcwele ke Nkosi ugcwele, uNkulunkulu wethu ongcwele kithi njengalokho sikholwa ngokusho kwemibhalo. Siyabonga Baba ukuthi imibhalo ikhona okukhulumayo bese kuba khona nokukhulunywa abantu. Siyabonga ukwazi imibhalo uNkulunkulu ongcwele hlahlamelisaka indlela yethu namhlanje, sinike ukuhlakanipha usiqondise ezwini lakho, sime kulo njengokusho kwalo ngoKristu Jesu. Amen. Ayibonge igama lenkosi, angibingelele kakhulu abazalwane bonke sinabo kulesi sikhathi kule channel yethu. Ngiyabingelela intombi nezinsizwa egameni likaJesu, abadala abakhona mhlambe kule channel ngalesi sikhathi egameni likaJesu. Ngiyanibingelela bafowethu nonke egameni elinamandla kakhulu elikaKristu Jesu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu ke bafowethu, ngithi ke angithathe leli thuba nami senginibingelele, thathe leli thuba ukuba ngibonge kakhulu umusa wenkosi ukuba uphinde usigcine kuze kube manje. Siyayibonga inkosi yethu yasemazulwini, inhle kakhulu bazalwane, isenzela umusa usuku nosuku, isikhathi nesikhathi egameni likaJesu Kristu. Ngiyacela nje la ukushare ku WhatsApp ngegama likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika sasikule ndawo manje la khona singena khona ezwini kaNkulunkulu. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu. Namhlanje sibuka the roots of women preachers and women leadership. The roots of women preachers and women leadership. Isihloko lesi singifake kakhulu phakathi, ngathukwa ngamiswa kambi, ngakhulunywa kabi emabandleni amaningi naseyindaweni eziningi engizaziyo, naseyindaweni eziningi engike ngashumayela kuzona. Ngikhulunywe kabi kakhulu ngenxa yalesi sihloko. Ikukhalwa impela kuthiwa ngifundisa izinto ezingekho right, izinto engingazona. Abanye bathi ngibalahlekisela abazalwane, abanye bathi asisale seziyekwa lezi zinto, ibandla selambe kakhulu asisale seziyekwa. So ke ngithanda ukunganikeza short answers because I believe that will escalate confusion ebandleni if nginikeza ama short answers. So ngizocela ukungena part 1 namhlanje, then Saturday sizosesenza part 2. All right. Ngicela ke namhlanje singena esihlokweni the roots of women preachers and women leadership. Sikhuluma ngayo nje namhlanje. Ayikho ke into ke sihlola imibhalo, sibuka imibhalo lithi iBhayibheli okholwa yimi njengokusho kwemibhalo, okholwa yimi njengokusho kwemibhalo. Khona into eshiwe imibhalo, kube khona into ezishiwe abantu. So ithini imibhalo namhlanje ebusuku? Sifuna ukwazi ukuthi imibhalo ithini, sibambe lokho okushiwe imibhalo kunokushiwe abantu. Kukhona okushiwe abantu, kukhona okushiwe imibhalo. Asibonge kakhulu egameni legameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bese ngibingelele ke egameni likaJesu. The root of women preachers and women leadership. All right. Ngiyafisa ke sibheke 1 Corinthians chapter 14 verse number 35. Ngicela nje sifunde. Ngiyacela phiwa inkosi mawukuthi ukhona online. Siyabonga kakhulu maye khona nje ungaloke wafaka lama verses because kuzosisiza kakhulu lokho uma ngakhona ozoloke sifakela lama verse esikhulume ngawo namhlanje noma esikhuluma ngawo. It's 1 Corinthians chapter 14 verse number 35. Lithi, for God is not an author of confusion but of peace, as in all churches of the saints. Okay, for God is not the author of confusion but of peace, as in all the churches of the saints. All right. uPaul la unikeza instruction noma uPaul ukhuluma egunyeni uNkulunkulu amnikeze lona, and this message is directed to all the churches of the saints.
not to the church of Corinthians, but to the churches of the saints. Uyazi uthi to all churches of the saints. So ngifuna sinake ke lento to all churches because izoloku ivela. Ingakho ke singathi wayekhuluma neKorinte kuphela la. Kodwa uPaul la is very clear. He this is a universal doctrine. Eyiswa kulona lonke ibandla. For God is not an author of confusion. Thank you so much. Amen. Thank you so much. But of peace, as in all churches of the saints. Khuluma nami uaddress ibandla lonke la, universal church. All right. So uthi ke, let your women keep silence in the churches, for they are not permitted to speak. Let your women keep silence in the churches. Uthi abesifazane mabathule emabandleni ngokuba bavunyelwe ukuba bakhulume, kepha bazithobe njengokubusho nomthetho. Are meant to speak in church. Yabona ke legama elithi improper elik verse number 35. 1 Corinthians chapter 14 verse number 35. It is improper for women to speak in church, right? Improper lo usho shame. Kwi King James version lithi shame. Then kwi ESV nakwamanye amabhayibheli lithi disgrace. It is not just igama elimnandi noma elingcono elithi nje improper, kodwa lithi disgrace. Yabona ke kuyihlazo, into enengayo isihlazo. And this bazalwane izwi lenkosi leli elikhulumayo and Fire City amen malikhuluma. All right. Kwi NLT New Living Translation still lit improper. It is improper for women to speak in church. All right. Uma ngabe sibuka ke uPaul izinto azikhulumile masibuka u1 Corinthians khona sobona lento ayikhuluma noKorinte kuphela yini. 1 Corinthians 11 verse 6 still usebenzisa igama elithi improper noma disgrace noma shame, nakhona uyakhuza futhi. Sikhumbule lapho wayekhuza abesifazane ngendaba yokuthwala nokungathwali, indaba ukuthi mangabe ukholwa ushada nomuntu ongakholwa kufanele umdivorce in that spouse uthathe esinye esikholwayo, phinde futhi indaba yokusoka nokungasoki. Yonke leyo nto uyayikhuluma, uyayiaddressa uthi to all churches of the saints. Kapin that improper. So it's exactly same expression esetshenziswe ku 1 Corinthians chapter 14 verse number 35. All right. Asiqhubeke kwi ESV lithi verse number 34. In all the churches of the saints. Lisho exactly into efanayo. Now verse 35 lithi improper. This is a universal doctrine bazalwane. Uthi ke ngizothumela uTimotheo lapha kwincwadi kaTitus. Uthi ngizothumela uTimotheo ozofika azonifundisa indlela ezikuKristu enginifundise zona. So this is a universal doctrine la uPaul ekhuza khona in all the churches of the saints, right? Asiqhubeke. 1 Corinthians chapter 7 siyazi lapha kukhulu indaba ze divorce, kukhulu indaba zokuthi uma ngabe if you are married to ispouse esingakholwa noma ispouse esikholwayo kufanele wenze njani ngempilo yakho yasekhaya. Ushade nomuntu ongakholwa nosuyakholwa uyamdivorce yini uye kumuntu okholwayo. Uma ngabe umunye circumcised omunye engacircumcised. So khuluma into eziningi uthi uyakulungisa futhi lapho ukuthi no lokho ngikudirector in all churches. That is 1 Corinthians 7 verse number 17. Ku end ye verse number 17, ku verse 17 ekugcineni kwawo uthi I direct this in all churches. Yini into esayilungisa la? Sisalungisa uthi 1 Corinthians 14 verse number 33 to 35 bathi abantu waye-director wayekhuluma nebandla laseKorinte kuphela. That is wrong bazalwane. That is wrong. Wonke lama verses esiwafundile 1 Corinthians 11:6, Ephesians 5:12, Titus 1:11, 1 Corinthians 7 verse number 17. Wonke uthi in all I direct this in all churches of the saints. So ukhuluma nalo lonke ibandla. Akakhulumi nebandla laseKorinte kuphela. No. Kukhona la ethi khona maGalatians, khona la ethi maCorinthians, kodwa la in all churches of the saints. Alright, siyabonga kakhulu amen injalo uloke sifakela kamavesi umzalwane wethu. Siyabonga kakhulu. Ngicela siqhubekeni ke. I think kuya ngokuba clear.
Siyayibuka ke lento namhlanje egameni lika Jesu. Naku ke la ikhuluma khona ngento esifazane, women submitting to male leadership. Asifundeke 1 Corinthians chapter 11 uPaul uyakhuluma lapha. Uthi ke ku 1 Corinthians 11 masu ufunda kahle uthi uPaul uma ngabe umuntu efuna ukuphika inkani asinawo umthetho njalo thina namabandla onke kaNkulunkulu. Uyezwa ke? Akathi uPaul la ngikhuluma namaCorinthians phela uthi amabandla nje kaNkulunkulu wonke awanawo umthetho njalo. Umuntu mayefuna ukuphika inkani shuthi ngamazwi umuntu ojomba lento uPaul ayishoyo ujomba umyalo kaNkulunkulu and also amabandla wonke kaNkulunkulu. Uyabona ke methe amabandla wonke uPaul akasho ukuthi akakhulumi ngebandla elilodwa. Uthi all the churches of the saints. So le universal doctrine umoya ingcwele ayiveza kuPaul engagcini kuPaul abaphostoli abayikhulumile Jesu ayishiyile ebandleni. So uma ngabe uyifike ebandleni hlala kulesi scripture ungasuki khuluma ngaso njengoba sinje unga-add ungasusi lutho. Uthi udirector lento in all the churches of the saints. So my to director lento in all the churches of the saints kushuthi kufuna lento iapply kona wonke amabandla. Umholi ibandla likaNkulunkulu liphathe ngokumbhalo kodwa mawuholi ibandla lakho liphathe ngendlela yakho. Asiqhubeke. In all churches shuthi universal doctrine that is taught in all the churches indlela efanele abantu ba behave ngayo endlini kaNkulunkulu. All right. Awuthi ngikutshele lokho. U1 Corinthians chapter u14 wade sufunda verse 35 uclear ukuthi uprohibit abantu besifazane ukuthi abathule emabandleni. Right. Asiqhubeke. Uyazini ukuthi u80% wama churches wonke uyayivumela iwomen leadership, iwomen preachers. 80%. Ngicela nibuke umonakalo ukuthi ungakanani emhlabeni wonke. U80% wamabandla emhlabeni wonke uyayivumela iwomen leadership, uyayivumela ama women preachers. U90% wabafundisi uyavuma ukuthi akube nama women preachers, akube nama women leadership. U90% wabafundisi, right? U80% wama American preachers, 80% uyavuma. It's okay for a woman to lead the church. U68% wama practicing Christian practicing Christians uthi uyavuma nawo ukuthi abantu besifazane bangaliphathi ibandla. Right? Bese kuthi u40% wama evangelical churches uyavuma nawo futhi. Lapha yana ke kwi-pastoral training kukhona i-degree ebizwa ngokuthi i-Master of Divinities. Ithatha u3 years noma ithatha u4 years. It's a Master of Divinities. It took about 3 to 4 years. U80% walabo bantu abapracticeayo abafundayo for izinto zokufundisa nokulidwa kwebandla, u80% wazo awu women, abantu besifazane. Yini le kahle kahle? This is an explosion. Anginayo into engayicabanga ngaphandle kokuthi this is ilokhuza ukurebela kwebandla lirebela against the word of God. Iyona into enkulu le ibandla liyenzile ukuphendukela izwi likaNkulunkulu. Ngoba ukuthi abapractice ezikoleni njengamanje bayivumela iwomen leadership akusho ukuthi right. Into akusho ukuthi asihlali ngevoti ezwini kaNkulunkulu, asiphili ngevoti la njengoba sikholwa. Ayikho leyo into ezwini kaNkulunkulu elivumela ukuthi asiphile ngevoti njengoba sikholwa nje. Siphila ngokwezwi okholwa yimi njengokusho kwemibhalo. Uthi uTimotheo yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Ikulungela ukufundisa nokuyala nokusola ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe emsebenzini emihle. Awuphelelisiwe emsebenzini emihle uma ungakhuluma imibhalo. Awuphelelisiwe emsebenzini emihle uma ungakhuluma imibhalo. Well, ivelaphi lento sesiya kuma roots ke manje ngicela ungilalele kahle ke. Yabona ke manje siya kuma roots ke endaba. Amen. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu yanki siyabonga kakhulu sewukhona.
Alright, lithi ke kwesiZulu kuyihlazo ukuthi owesifazane. Lisho njalo isiZulu. Okay, ivelaphi yonke lento. Uyabona ke namhlanje ngizokunikeza ama roots. Ngizokunika siye impandeni zayo ukuthi lento isukaphi. Lento ekuzokutshela yona mhlamba ukwazi uyizwe kodwa namhlanje izwi lenkosi lizokutshela isukaphi yonke lento. Women leadership, women preachers. Isukaphi? Well, the answer comes back from the book of Genesis. Let us turn to Genesis chapter 3. Ake sivuleni. Genesis chapter 3. I'm reading from ENLT, New Living Translation. Isona sizulu esithanda ukuba akuguquliwe izinto cha. Isizulu English right. English yesikhathi ihambisana nesikhathi esiphila kusona inamagama hayi njengo thou no thy la amagama ekhona no sayinamagama ajwayelekile siwajwayele but ayishintshanga lutho. New Living Translation. Let us read Genesis chapter 3. Siyazi sonke ukuthi uAdam wayecreatiwe uNkulunkulu wamnikeza umbono noma wamphathisa umbono ukuthi nako kufanele kwenze la nako kufanele ngakudli nako kufanele kudle wamtshela yonke leyo nto. Siyazi babedaliwe uAdam noEva kwathiwa ababuse, right? Kwathiwa ababuse baphathe umhlaba barule emhlabeni wonke. Alright, naye enye into engifuna uyazi ke manje angingeni kwinto yeAfrican spiritualism. Sazongena ke yona, sazokhuluma ngeAfrican spiritualism, sokhuluma ngayo. Kodwa ngicela ulalele. Uthi uNkulunkulu so i Garden of Eden ibikwisenta yomhlaba. Alright. So uthi uNkulunkulu lana ke busani uthi abarule over the fish, over ulwandle, over izilwane zonke. But ulwandle lalungekho la. Why uNkulunkulu asho njalo? This was ilokhuza title deed ngamanye amazwi. uNkulunkulu wayebanika title deed to rule umhlaba wonke jikelele. Ngamamazwi wayebanika imvume yokurula umhlaba ngoba basazokwanda. Nkosi yami, wayazi uNkulunkulu basazokwanda. So njengoba besazokwanda kufanele bawurule umhlaba. That is why uSathane mezophazamisa uAdam noEva wayithatha ititle deed, wayithatha ukurula komhlaba. That is why uJesu ethi uyeza umbuso walomhlaba. Uthi uyeza umbuso waleli lizwe kodwa akanalutho kumina. Uyayibona? Uyizwa ke manje angikho lapho ngizama ukukuvezela ukuthi yashawa kanjani iposition yokuleader yabantu ensimini yaseEden. Kodwa ke asikho silapho Genesis chapter 3 verse number 13 to 14. Ungabhala lapho verse number 13 to 14 kukheswa iserpent noma inyoka. Iyakheswa ku verse 13 to 14 siya kwindaba ye female leadership ne women preachers. Okay, then indoda yona ikheswa ku verse number 17 to 18 iyakheswa indoda lapho uNkulunkulu uyakhesa lapho indoda. Then iwoman yona ikheswa noma owesifazane ukheswa ku verse 16 and 17. This is very very important. Let us read it now. Let us read it. Ngifunda ku NLT. Okay, ngifuna ukuzwisa namhlanje ukuthi isukaphi into ye women preachers ne women leadership. All right? Yes, indoda ikhesiwe lapha indoda ikhesiwe ku verse number 17 to 18, iserpent ikheswe ku 13 to 14, nayi kosifazana ukheswa ku 16 to 17. Asifundeke verse number 16. Uthi verse number 16 you will okay. Okay, let us read here from here. Then to the woman he said, I will sharpen the pain in your pregnancy, and in pain you shall give birth. Ngicabanga ukuthi that's the first half of the case. Ayikakapheleni. That's the first half of the case. Uyabona, this is universal. Ayiphelelanga ensimini yaseEden isaqhubeka nama. This is universal. Every woman oke wazala uyizwile inhlungu. Angithi siyavumelana lapho because khona bathi le judgment iyaphelela lapha ayiphelelanga lapho. Every woman ethola umntwana ibile nezinhlungu. Uthi uzobuzwisa ubhlungu ekuzaleni kwakho ngezinhlungu yobeletha abantwana. All right? Lalela. And you will desire to control your husband, but he will have to rule over you. Oh my God. Yabona ke yona answer ke le. You will desire utshela wesifazana ukuthi kusuka namhlanje obusudle lesithelo. Into ozoyenza wena kusuka namhlanje woze kube phakade, koze kuphela umhlaba. You will desire to control your husband
and he will have to rule over you. This is not a sexual desire, because the sexual desire besikhona vele uthe uNkulunkulu be fruitful and multiply. Angithi usho njalo? So it meant be fruitful and multiply. You should go and make babies. Go and make babies. Hambani niyokwenza ingane. Hambani niyojabula. It's not talking about a sexual desire. The sexual desire was there before the fall. Because the sexual desire basabenikwe kwathiwa be fruitful and multiply. So akudingi uma umama uNgcobo ene desire yokungifuna mina ngenkonzo yabantu abashadile, akudingi lokho ngirule over here. No, but whatever uNkulunkulu ayishoyo la, it's a curse, and whatever uNkulunkulu ayishoyo la I problem ezo affecta abantu besifazana abazolandela nabesilisa abazolandela. Let me repeat again. Verse number 17 uthi, ngicela ningifakele kwi New Living Translation, nifake lapho bayibona abazane le verse. Ithi, then he said to the woman, I will sharpen the pain in your pregnancy, and in pain you shall give birth, and you will desire to control your husband, and he will have to rule over you. Futhi kufanele akuvumeli. Oh my God. Ngangconza umhlaba wonke uyayizwa le ndaba. Yabona le ifuna ukuziwa umhlaba wonke. I-root yokuphatha indoda, i-rule yokurula, i-rule yokucontrola umuntu osifazane iphuma back kukhokho wethu uEva. uEva uyamtshela uNkulunkulu uthi kusuka namhlanje woman you will desire to control. Hamba ubheka amadoda manje. Ithi indoda kade lihleli kahle navumelana kwaba kuhle masifike enkosikazi buyishintshe indaba. You will desire to control your husband, but he will have to rule over you. Why kudinga rule? Kudinga ngayivumeli lento ezokwenzeka. Kudinga ngayivumeli lento ezokwenzeka. Kudinga ngayivumeli lento ezokwenzeka. Owesifazana uzofuna ukuphatha indoda. All right, let us continue. I-pain i-universal, angithi vumelene. Exactly. Ngiyabonga phiwa inkosi, ngiyabonga Msindisi Zwane. Thank you so much. You will desire to control your husband, but he will have to rule over you. Yes? Kudinga kayivumela rule. Yabona into makuthiwa urule phezulu ube negunya ngaphezulu kwayo. Asifunde kwisiZulu mhlambe izosho kahle le ndawo. Mhlambe izosho kahle le ndawo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Asifunde kwisiZulu. Ukuncana kwakho kuyokuba sendodeni kodwa yona iyakubusa. Akufanele ngibuse mina mayenxanelwa mina umfazi wami. Ukuncana kodwa la uyonxanelwa ukubusa indoda, ukuyiphatha indoda yakho. You will desire to control your husband, but he will have to rule. Yabona madoda emabandleni, rule over this thing. I'm telling you, rule over this thing. If there is a woman preacher, rule over that man. If you are a man, a true man of God, a called servant of God, rule over this thing. If there is a woman preacher in your church, rule over that. Rule, because if I believe about two bahlale phansi bangasho lutho emabandleni, rule over that. I will tell you one thing. If you are a preacher, hlala kulento. Bible lithi angimvumeli owesifazana. I do not permit a woman ukuba ibe ne-authority ngaphezulu kwendoda noma iphatha indoda. Yayizwa i-control iphatha indoda. Sitsheliwe eGenesis ukuthi bazofuna ukurula. So ukuze bangaruli, asime njengamadoda thina sirule over that. Leyo control yabo sirule over it. Uyazi uNkulunkulu ukuthi wayesho kanje. Uyazi wayebuka uNkulunkulu ebuka isikhathi esizayo ukuthi bazofuna ukuphatha. Exactly. So ukhumbula ukuthi ilast le, ukhumbula ukuthi idemon lele lingenile, umoya ongenile kowesifazana. Wathatha lesithelo wanikeza indoda. uNkulunkulu seyajaja ke manje. Usethi uNkulunkulu wena uzothola abantwana ngobuhlungu. Indoda uyayitshela wena usuyophila ngezithukuthuku zakho kanjani. Lezinto uNkulunkulu ayekade ngayikhulumanga. Uzonxanela wena ukuphatha indoda. Kodwa indoda kufanele ingakuvumeli lokho. Namhlanje amadoda yethi la kuvumela. There are many women preachers. Many women preachers. Many women preachers. Ku part 2 Saturday sizoveza ukuthi umuntu osifazane irole yakhe ebandleni ikuphi. Ikuphi avunyela ukwenza, ikuphi angavunyela ukwenza. Siveza ukuthi ufundisa phi ngoba uyafundisa, bakhona ababizela ukufundisa, bafundisa phi kodwa.
Sizongena kuleyo nto Saturday. Alright. Asithi ukuqhubeka kancane. Useshila uNkulunkulu be fruitful and multiply. Nangu manje usezothi lo uzofuna ukucontrola kodwa ungayivumeli yonke. Madoda ningavumi control abantu besifazane. If ungowesifazane emshadweni udesire umyeni wakho akunankinga akudinga rule over you, but this sinful desire to control your husband must not allow it. He must rule over you. Right? Siyambonga uNkulunkulu. Isono ke okay uphinda uNkulunkulu lapha ya uthi mangabe uKhayini bebulalana uthi uNkulunkulu ezweni lakhe isono sisemnyango njalo ukunxanela kwaso kukuwe, but you must master it or you must rule over. Uyezwa ke kusho ukuthi akukhulunywa ngento enhle la isono lesi esingena kowesifazane esifuna phathi indoda sithi ke lesi sono lesi owesilisa angasivumeli rule over that. Uyezwa isono sisemnyango ukunxanela kwasokuso, but you must rule. Same expression esetshenziswe ku chapter 3 verse number 16. You understand that? So iBhayibheli form ulifunda ulibheke ukuthi likhuluma kanjani. Yabona lamazwi awasebenzisa la uNkulunkulu ukuthi i-desire le yesono isono sisofuna ukukubusa kodwa wena rule over that. Sofuna ukungena kuwena kodwa busa. Exactly. Isono lesi esenze owesifazana afuna ukuphatha indoda. Right. Asiqhubeke. All right. Then isono kwesilwa neorder ke. Kufanele siyazi leyo nto. Isono silwa neorder uNkulunkulu ayibekile because uNkulunkulu umbekile owesilisa ukuthi abe inhloko. Isono sona sithi ayisuke lo wesilisa kungena owesifazana abe inhloko. Yabo? Isono sisho njalo. All right. Okunye uTitus chapter 2 uverse number 3. Titus 2:3. Uyasivezela abesifazane ukuthi bangafundisa phi. All right. Titus chapter 2 verse number 3. Lithi konjalo nabesifazane abaziphathe ngendlela efanele bangabi inxili zewayini benze okuhle bafundise laba abadala bafundisa abanye abesifazane abasebasha ukuthi iphathwa kanjani imizi athotshelwa kanjani amadoda izingane ziphathwa kanjani. All right. Uyabona ukuthi umuntu wesifazane ubizela ukufundisa khona ababizela ukufundisa kodwa ababizela ukufundisa abanye besifazane. Lithi laba abadala abafundisa abesifazane abasebasha ukuthi imishado iphathwa kanjani, kuziphathwa kanjani emshadweni, indoda ithotshelwa kanjani, okugcina bese befundisa nezingane zabo. Kusho ukuthi umuntu wesifazane akayifundisa izingane. That is why ko Sunday school ubona nangu mama ukhuluma nezingane noma zikhona zabafana but izingane ukhuluma nazo. So kulungile lokho akunankinga. Right? Kodwa lokhu alikuvumi uNkulunkulu ukuthi akuvumi ukuthi uNkulunkulu ezweni lakhe imfazi aphathe indoda. Nabo Joyce Meyer bawaphethe amadoda ngithi baphethe leko America. Angazi mama nithatha izinto zako American iziletha la kube ngathi sinoNkulunkulu. Nithatha izinto zabantu abaphelelwe. Yabona into kubhlungu ukuncela upoison because mawuncela upoison uzugcina ujwayela mhla kufika ubisi bese uthi angilithatha ubisi mina. Ngake ngakhuluma nenye inceko ngiyikhuza benza izinto ezingekho right ebandleni ngathi nayibo wendoda iqaphele lento le uNkulunkulu ayifuni lento wathi hayi into noma ngabe ibhaliwe emnezwini angiyithathi serious mayingakazi ikhulunywe ubishop wami ngathi yo Bishop sebaba ama standard sethu sekuyebazalwane standard sethu izwi standard sethu akuyena ubaba uNgcobo standard sethu akuyena ubani obuye eBible school noma obuya kuphi standard sethu akuyena umuntu ongabhadlile lekhanda ogcwele amavesi standard sethu izwi. There is a universal doctrine prohibit abantu besifazane ukuthula emabandleni. Finish and clear. If you are a preacher, stay on that line. Stay on that lane bafowethu. Please go Sunday ufika Sunday ume kuleyo line shumayele leyo nto ukuthi women are to keep silence in the churches. They are not permitted to speak. Stay on that. Don't add, don't diminish. Stay on that. Preach that. Exercise that. Rule over that. Uzabona kuzokwenzeka isimanga. uNkulunkulu, we are so weak. Izinto uNkulunkulu athi ezenza asazenza. Why? We are so weak in the word. We are listening to many preachers
theologians siyawalalela, atheists siyalalela, silalela yonke imsangano. Izwi lithini lona? Lithini izwi? Ungavumi umuntu wesilisa umuntu wesifazana rule over you. I'm coming to that one. All right. Sengiyavala ke namhlanje. Sizokhuluma ke Saturday ku live wethu wa Saturday 8 o'clock. So khuluma ukuthi bavumeleke ukufundisa sesikuthintile kancane. Ama gift of the Holy Spirit. So khuluma ngawo ama gift ukuthi mayehlela kumuntu wesifazane namuntu wesilisa kuba njani ngokwezwi, not ngenqondo yomuntu. So funda ngokwezwi ukuthi ama gift ke enza sibe njani ama gift, because baningi abasho ukuthi gift ayinabulili. Baqinisile ayinabulili gift. Kodwa iwela kumuntu onobulili. Ngipende, igift ayinabo ubulili. Kodwa umiwa iwela kumuntu onobulili. Okufanele kaziphathe ngendlela yobulili bakhe. Phela kusikho edlozini la uthi mangabe wena ungenwa umoya wedlozi uthi ungenwe umkhulu umuntu wesifazana uphenduka ubizwe ngomkhulu. Ubutabane lokho. Ezinye zezinto ezifaka ubutabane ebandleni. Ngizoyikhuluma leyo next live wethu uzobushubile kakhulu ngizobe ngikhuluma leyo ndaba. So asinayo leyo nto thina bazalwane. Lithi umuntu mayefuna ukuphika inkani. Uyabona nje bonke labo mama ababusy all over bambemenya beshumayeza amadoda babeka izandla amadoda ngisho bekuma periods. iBhayibheli kodwa kuLeviticus lithi usuke engcolile, lithi ungcola iviki lonke 5 days noma 7 days. So ifunda ngo next live. Lithi usuke engcolile akahlali wayengavunyelwe ngisho ukungena kwisinagoge, wayengavunyelwe ngisho ukungena etempelini. Please namhlanje amadoda hayi ngiyanibingelela mina ngaphansi kamama usiba wenzani phansi komfazi? Yini oyenza phansi kwamama? Hayi mina bazane ngiphethe omama ngiphansi kwamama usibani ba wenzani phansi kwakhe? Rule over that. Rule over that. You must rule over that. She will desire to control. Nasemabandleni they want to control. This is a case bazalwane, and the land of Nale email leadership ebandleni imelane nayo. Asikho phela ebungomeni la, asikho edlozini la kuthi umkhulu umfazi uyindoda kuthi ungenwe idlozi lomfazi ugqoka isiketi njengomfazi uzosandisela ubutabana. Asikhulumi ngaleyo nto thina la. Umoya wedlozi awufani nomoya kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, God is not an author of confusion. Verse number 33, 1433, 1 Corinthians. God is not akayena owes isiphithiphithi leni sidalela sona. Awucabange nje manje isiphithiphithi sisebandleni nje. Isiphithiphithi nje sisebandleni. Akayena isiphithiphithi sisebungomeni ezweni, hayi le bandleni. So ikhuluma ukuthi makwehla isiphiwo sehlela kumuntu simphatha kanjani, ngokwama ama gift operator kanjani umuntu wesifazana namuntu wesilisa ngokwezwi. All right. Bese sibuka uJoel chapter 2 verse 28, lo thandwa abantu, afterwards I will pour out my spirit upon all flesh, your sons and daughters will prophesy. So ichaza leyo nto. Sichaze na ku Acts chapter 2. So ichaza next live. Sifunde uIsaiah chapter 3. La sebelithatha ilungelo lokubusa besifazane, sebebusa ngenkani, bekhuziwe kuGenesis, ukhokhe khuziwe uEva. Kwathiwa you will desire to control, your desire will be to control your husband, but he will have to rule over you. So ifunda leyo nto. All right, sifunde no Leviticus 18. God bless you so much. Ngiyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthandaza namhlanje. Siyayivala. Bengifuna nje ukuthi uNkulunkulu aqondise namhlanje. God is not an author of confusion. Bakhona la bevumeleke khona besifazane, sizochaza bavumeleke kuphi. Sichaza iziphiwo mazehla ukuthi zenzani umuntu wobulili obungafani. Sichaze u1 Corinthians, sichaze uJoel 2:28 no Acts 2. So uchaza bese sichaza leli lithandwa abantu kakhulu uGalatians 3:28. Galatians 3:28 othi manje akusekho umJuda, akusekho umGreek, akusekho wesilisa, akusekho wesifazane. Sizoyichaza ukuthi isho ukuthini leyo nto. Ifihleke lapha phezulu eduze kwesihloko na verse 1. So ichaza ukuthi isho ukuthini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu. Angazi maye khona ama questions uzongithathela umsindisi Zwane la usakhona my son, uzongithathela ngilistele wona phansi. Ngicela atype nje inamba, ngicela ungifakele inamba yakho umsindisi Zwane. Ngicela ungifakele inamba yakho babe nayo abazalwane. Inamba yami ithi 073 eyami 956 3978 073 956
3978. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ungangi-WhatsApp sine group ekuthiwa i-End Times ehlanganisa abazalwane all over. Khona ngisho abaphesheya abako America, khona abako UK, khona abako Lesotho. Siyafundisana ngezwi, sime ngezwi 100%. Asisifuni inganekwane, sitshene ngenganekwane. Mawuzo correct izwi asiceli correct. Sifuna lona njengoba linjalo. Ngoba ikhona okushiwo izwi, khona okushiwo abantu. Yeah, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Na inamba yamsindisi Zwane 0789274262. 0789274262. Uzokuadd egroupini End Times. I-End Times movement ehamba zonke indawo. Sine conference nje enkulu kakhulu i-convocation yethu ngoJuly 5. Pale sawangena sengiphuma mntanami siyabingelela egameni lika Jesu. Jerry siyabingelela egameni lika Jesu. Angazi noma khona any question mayingekho. Ngicela niwafake kuthina straight ama questions 0739563978 eyami number 0739563978 iya WhatsApp iya foneleka. Umsindisi Zwane yena it's 0789274262 0789274262. uNkulunkulu anibusise. Ngicela ukuthandaza manje egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngicela ukuthandaza. Ngiyafisa ukuthandaza nawe ekhaya egameni lika Jesu Kristu. Ngiyacela if you are a woman preacher, please phenduka isikhathi sisekhona. You are not allowed to preach. You are not allowed to lead the church. But on our next live I will tell you ukuthi ungena kuphi ufanele ukwenzani. God bless you so much. uNkulunkulu angibusise. Baba ngiyathandaza egameni lika Jesu sesivala namhlanje. uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga umusa nothando lakho. Sibonga ukuthi wena uqobo usibusise Nkosi usiqhubeze. Siyawacela amandla akho nothando lakho sisabuka imibhalo usuku nosuku isikhathi nesikhathi. Sihlahlamelisa indlela yethu. Baba wethu ongcwele nabababukeli nababalaleli balolu hlelo siyathandaza ngabo usalikhulisa ngoKristu Jesu Inkosi. Hlaba hlukanisa uNkulunkulu ongcwele ngezwi lakho kusale lona. Uthe kuyodlula izulu nomhlaba nako konke sikubonayo nolwandle liyodlula kodwa wathi izwi lakho ilona elingedlula. Siyalihlonipha Baba. Sifuna ukulihlonipha size sidlule kulomhlaba ngoba liyizwi lakho. Ilona elingedlule siyojajwa ngalo. uNkulunkulu ongcwele siyabonga. Hlalise phakathi enhlizweni yethu lingabe lisasuka libe isibane esikhanyisa endaweni emnyama ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu makanibusise nonke ama verses esiwafundile sizoqala ngawo wonke Saturday ukwaveza nje sifunde la safunda la. God bless you. God bless you. God bless you. Asibonane Saturday. Ngicela ulandele iYouTube channel wami. Ukhona uYouTube channel wami. Ngicela ubhale emsindisi usibhalele Prophet Zingco. Ubhalwe kanjalo nje uYouTube wami. It's Prophet Zingco. Bakhona wonke lama video about 120 video 122 ama video asekhona ku YouTube njalo siyawafaka made sino live ade sine inkonzo kunjani siyawafaka. Prophet Zingcobo ku YouTube. Ku Facebook it's Zibusiso Ngcobo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu makanibusise nonke. Shalom.